Usasela? Ngitheni kuwena? Ngithe phuma ngezele fusek la ngikhathele wo. Ngikhathele wo. Ngiyaxolisa. Hamba xolisa le phansi. Baba ngiyaxolisa. Ifoko ya. Fusek. Khathele wena Baba mina. ngiyaxolisa, ngiyaxolisa. Kunini wangiqala? Usaqala ungibamba. Kunini wangiqala? Kunini wangiqala? Ngiyaxolisa baba. Bonke wenze njani? Ngiyaxolisa Khoza. Usayinyova wena uyamosha la Ngiyaxolisa endlini. baba. Uyamosha la endlini. wena. Ngiyaxolisa. Uloku umosha umndeni uyawumosha la. Uloku uthula uyazi unempilo. Baba ngiyaxolisa. Why unje? Ngeke kusaphinde kwenzeke. Usekubona uphuma kanjani? Ngeke kusaphinde kwenzeke baba. Angisenaso lesikhathi sakho. Khoza. Baba, ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa. Baba, mangixosha uthi ngiyephi kodwa. Uthi ngiyephi baba mangixosha. Ngeke kuphinde kwenzeke baba. Baba ngikuphinde ngekuphinde Usenza kwenzeke fuck off la baba. wena. yazi. Yebo, kodwa uzongibona. Uyalazi udaba. Uyalazi udaba. Uyawumosha umndeni lo. Ubhizi lo uhamba ngemuva uhambele ey'nyangeni la yini yonke le? Lo bhizi kuyaliwa la kubhizi. Suka manje. Eish, sorry man ndodana man. Ngicasula nangu uyangicasula. Hayi bo, akungena endlini, ngena endlini manje, ngena endlini sikhulume. Baba, kulandela kufanele sihlale phansi sikhulume. Kodwa wayeza kanje. Eh, mfuka manje. Why wayeza kanje? Asikhulume. Hayi man, hey man, khathele wuye. Phela ngiyakubona. Hamba la. Hamba la. Ukukhishwa abantu manje. Mamkwena, ngithe endlini. Ngithe endlini wena awusihambelani ngasikhuluma la. Wena, bheka la. Baba, kwenzakalani? Hey. Sesibuka abantu manje abomakhelwane Hey, hey, sebegqokiselana. hey, hey, hey. Yini into enza mama baba? Akusiwo unyoko lo wenza amasimba la. Wenzeni uma? Ngiyakutshela uyathakatha lo, uyaloya lo. Uyezwa? Uma uyathakatha. Ngiyakutshela. Ukuthatha phi lokho baba? Uyabona nje umndeni uxovekile kanje unesandla kuyo yonke into. Nasenyangeni leyo nja leyo ulokhunza ubani kambe ulo inyanga le yami le ayaze ngami. Umthimkhulu. Kwenzakalani baba? Umkwena kwenzakalani? Ulalela. Wahamba ufuna umuthi laphana kuye Mthimkhulu ukuthi ke kudliswe wena ukuze uzokwazi ukuthi umambelase azokhona ukulokhu uba controller la. Uzocontrolwa nawe. Mamvelasi. Hey wena, Mamvelasi, iqiniso lelo. Ma wenza leyo nto. Nalesihlame somthimkhulu lesi senyanga lesi. Kokuqala uma wakho lenyanga la uyaze ngami. Yes, sokuyena manje ugijima phambili lapha. Yini uyathandana noMthimkhulu? Mamvelasi yini inkinga yakho? Eh? Wenzani noMthimkhulu? Why uyenzelani into oyenzayo? Mama, Hey mina ngibhora kabi into iyangicasula nje mina. ubohlosa ukuzuzani malo ngale nto yenzile? Njengoba kulokhu nje uMamkwena begula nje. Uyena futhi unesandla futhi lapho. Malo, Yezwa. Nje kade ebola ubuso nje njani njani uMamkwena. Umsebenzi wakho wonke loyo mama. Nangu. Ngiyaxolisa. Mama kwenzeni mamkwena? Nangu umoshe kakhulu lo muntu lo. Isono sabazali bakhe ndodana ngiyaxolisa. Nalesidwedwe semthimkhulu lesi. Kwenzeni mamkwena mama? Ngiyaxolisa ndodana. Ngasuke ngabhadalisa uMamkwena ngesono sabazali bakhe. Baze bamkwena, baze bamkwena. Bazi kanjani baze bamkwena? Abazi ndodana njengoba ngasho ukuthi ibona ababulala abazali bami. Mama, noma ungene ngani la? Ungena ngani la? Ungene ngani? Xolisa. Yezwa. Kuphinde kwenzeke ngiyakubona. Mina nazi lo sehla siyaphansi phezulu Umbulala umuntu, busy mama. la endlini wena unesandla la. Ngoba cishe ashona nje umfazi wami ngenxa yakho. Uhlala inyanga angayi emsebenzini ngenxa yakho. Engeke ashone ndodana. Ngiyakutshela. Mama, Umuntu ulala Konakaleni kwakhe impela. Umvela usomthakathi wena. Usomthakathi wena. Yini ngokumosha wena? Cha, cha. Bakusuka la wena bokudlisa umuthi. Ngisho ukuthi anginomfazi, lo nomfazi oyedwa kuphela. Nangu mastermind. Nangu. Sigubhu sika poison. Ngomlethele. Yo. Mama. Wathola lo muthi la ekhaya. Waphika. Waphika wami entabeni. Halo, asolo accuse yonke nje le nto. why manje lona Wathola lo muthi phansi umqamelo wamamvelasi. Angwazi. Angazi lapho. Hayi bo, hayi bo. Nangu phela so train makoti omncane. Nangu funa nangu umthakathi futhi. Umuthi wathola wuwo. Kusho kahle kahle bonamanga wena. Bonamanga ukuthi umuthi wami ukwena. Bonamanga wena. Ayi ayi. Ayi, Abahambe. Ya, Abahambe. good ayigubhu. Hayi ngeke ngeke. Mama, Akanjani abanye Bengithi mhlawumbe into ezolungiseka hayi ngeke. Amtshele. Bangihamba kanjani kamangihamba kamnyama. Uthakatha umfazi wakho Uyaphi? mama. Eh, Shona kuMthimkhulu. Nangu Mthimkhulu le. Angithi wena uma Hayi bo, usomazi kakhulu kamina. ukudlula mina. Shona kuyena. Angive nifanelene futhi naye. Isinkwa phezulu. Suka wethu uzobamba. Isinkwa phezulu kwegundwane. Yo. Ulethe ngenhloso lo mamvelase la. Ulethe ngenhloso uthi nizofeza izinjongo zenu. Mina ngihlulekile. Ngigeze izandla njengopina. Wena Nangu. sekuqhaqha umlomo manje. Sodlingathana nenzipho. Kumele nje ufonele uMthimkhulu. Umtshela kuphendlela indawo yokulala la. Azazi ukuthi uthini. Mina ngeke ngilale negejamba. Ngingalazi ukuthi uzogadla noma yini futhi. Angiphephile. Ngisaphinde. Lapho ngisebenzisela nomuthi. Yini konke nje lokho awuzwa. Awumoshile. Umkwena. Sixolisa ngakho. Eh uthule. Sixolisa ngakho. Sixolisa. Ngabe size sesikujikela sonke la ekhaya sethu. Hayi nami ngixolele bengingazi yabo. Nangu ngiyashesha ingoma yayo yona. Kodwa ngasho ngoba ngathi umkwena ngazi kusuka kude kakhulu. Ngimangela kuthiwa Indaba siyakhuluma. yemithi la. ngeke. Hayi bhayibhe amabhoda ayasha in. Kanti uyazi ukuthi akafuni ukuzizwa lezi zinto uyazi. Wena ungabuyela kimi manje wena. Ungabuyela kimi. Hamba nawe la. Hu. Lowo makamngani. Ngakutshela ngabe mameza lakho, angizange ngakutshela. Awangitshela. Awuzange ngakutshela ukuthi angimthembi, angimthembi futhi. Kunjani ke makunje? Ngimanyele nje na. Sake zifake nomamvelase lapho. Silokhu sisola umntana abantu kanti ngaye. Ngisandla. Yo, Angazi nami ngani. hayi sho. Akuningi manje. Hayi undlulele. Hayibo, Yazi undlulele. kakhulu ngani. Hayi. Bengaqabakanga kanje. Hayibo. Eyi mina kodwa ngakutshela ngathi njengoba yakho hlezi hayi. And futhi awuqala ukuyisho leyo nto mngani. Bengilokhu ngiyiphinda. Ngilokhu ngithi kusasa vele. Akuvelanga ke. Velile manje. Apha mangami ke. Ngibona ukuthi ngiyagagamela mina. Bengicabanga kanjalo mngani kodwa ke iqiniso vele. Yo, Kodwa ke mngani, eish ngizocela ifavor yazi. Yani? Eish. Ngizofuna ukuthi uhlalise umamezala. Ini? Hayibo mngani. Awa, kahle ke. Mngani wabona ukuthi isimo sinjani manje. Ngihlala nobani? Uzomhlalisa nje mhlambe at least one day or two Hayi bo, days. ngihleli nomuntu bengingamthembi. Osokuphuma izinto ezinje ngihlale naye mina. Mngani wenzele mina. Hayi, Mngani wenzele. mamkwena. Mngani lalela. Mina nawe asinayo nje inhliziyo ezimbi. Mina nawe asinayo. Mana Asifani ngikhame nawe. ebusuku la. For ini? Ah, uyambona umama Angeke lo be, ukuthi unjani. angeke be mngani angeke. Hayi, mamkwena kahle. So bengicela nje ukuthi at least umhlalise nje insukwana nje ezimbili nyanga mhlawumbe. Then until izinto ziba right la ngekhaya sizomlanda. Ngizozama ukuthi ngikhulume ngenze esinye enye into manje. But mngani mina nawe asifani nawe angithi. Ngenze esinye into kamama. Sihlukile and futhi ngiyazi ukuthi umngani wami wena lo unenhliziyo enhle angithi. Hawu mngani ngicela ifavor uzoyaphi because uyazi ukuthi akanayo umndeni lana, umndeni wakhe obviously Ubekwenzelani lokho? use-KZN, so uzoyaphi manje, uzolalaphi? Ubekwenzelani konke lokhu azi ukuthi akanamuntu la? Bekathi uzaphuthwa ubani? Mara ke sengizayenzela wena ke inkinga yikho ngizohlala naye. Kodwa nje angeke ngithembi. Hawu mngani. Mara ke ngizomnika indawo yokuhlala. Okay, ngiyabonga. Right, mngani. Uzohamba naye? Hambe hle. Uzohamba naye? Kumele ngihambe naye manje. Uzomthola lapha ngithi bamxoshile. Alright, ayi ngizamlinda la. Okay, mngani. Ngiyabonga ngithi. Ngiyabonga mngani wami. Shapu ke. Baba. Baba. Ngilethe itiye. Hawu baba. Mvelase, yazi ngisukele wena ngale kamerweni. Ubona ngilele la kufana ngilele kamerweni ngisukele wena. Uyothi tiye sofaka omunye futhi umuthi la. Hawu baba kodwa. Angithi uyathakatha wena. Angithakathi baba. Uthi Sakukhathalela nje abantu. Maye ngiphuze itiye. Awuhlale la. Mvelase, ngifuna ukutshela yonke into oyenzile. Uhlangana nawe. Masafuna mina nawe sizwana, masafuna nje kube nokuthula la ekhaya. Ngifuna ukutshela yonke into eniyenzile, uhlangane nomama yonke, ungashiyi next. Nale niyenze nomkwena, ungitshele nabo ingxenye yakho, ngifuna ungitshele yonke into. Mvelase, ungafuni sixabane. Ngifuna yonke into. Ngilaleleke. Baba, umama wafika kimi wangitshela ukuthi ngifuna ungisize ukuthi mina ngikwazi ukubakhumbuza ngiqinise. Manje mina bengingazi ukuthi umama usho ngayiphi indlela. Mina ngasho ukuthi yebo ngiyacela ngicela ngisize. Kanti uma yena-ke uzayenza njalo. Mvelase, ngithe ngifuna ungitshele yonke into. Hayi uma ezayenza njalo, understand. Ngifuna ungitshele yonke into. Mina baba, umama wathi mina bengazi phela ukuthi mina umama wanginikeza umuthi wathi ngithele etiyeni lakho bese ngisho ukuthi ungithande izinto ezikanjalo-ke. Semina ngayenza kanjalo. Umama wathi hhayi ukuthi siyaloya noma siyakhumuza naye owakhumuzwa wakha kanjalo ngaleyo ndlela. Mina baba bengingazelanga lezo zinto la ekhaya, bengingazi. Umama wathi umthetho kuyenziwa la ekhaya, ingakho ngavuma ukwenza njalo. So ngigxinqa ngamatiye, ngigxinqa ngomuthi. Mina ngatshela uma ukuthi kwenziwa njalo la ekhaya baba, so bengeke ngale. Ubona into ezongicasula ukuqamba amanga. Uzothakatha kangakhi? Khuluma, qhubeka, qhubeka. Angifuni, ngifuna ukukhatha, ngifuna ukukhipha yonke into. Okunye baba, angitheni umamkhona baba wayehlezi mina angiphatha kabi la ekhaya, angenzani. Manje mina nami ngangizama ukuthi ngiyivikele mamkhona. Mina ngabe sengithatha impuphu lapha ekhishini ngayifaka ephepheni, ngafaka ngaphansi komcamelo wakhe. Ngenza ngathi umuthi. Ngoba kuthiwa kutholakala umuthi. Kanti wafaka wuwe. Mama, ngithi umamkhona yena uyengenza ukuthi ngenze lezo Kuqala zinto bofunani lezo. ekamerweni lamamkhwena? Ngathi futhi yena umuntu ngikhama ngikhama. Waqamba bangafuni nalapha. Angithi wafika baba wamdelele umamkhwena lapha ekamereni lami, ngihleli kahle. Maye bengifuna ukumfundisa isifundo. Baba, ngiyaxolisa. Ngivela sazi eze ngazi ukuthi ngizophila kanjani nomuntu ofana nawe. Ufice kunokuthula phakathi kwami nomamkwena. Kunokuthula. Kena drama. Iphutha nje salenza ukuthi sisuke le eGoli size la. Sithi phela sizohlala ngasekhaya, sizosenzela ngasekhaya. Sizofaka ey'nyokeni ey'fana nawe nomalo. Sosobala wakhe inyanga yakhe ihambile angithi ixoshiwe la ekhaya. Yebo. Macabanga yini kwena into esakuselele la. Baba, kodwa ngiyaxolisa baba, uzongixosha kanjani phethe ingane yakho baba? Sizovela ngengane. Kodwa wena baba wathi awufuni ingane zakho uzikhulele ngaphandle. Vele angikufundi lo kodwa ngihlala nomthakathi endlini. Baba, angisumthakathi, uma wakho uyibe kangenzisa zonke lezi zinto lezi baba. Izinto ozoyenza manje uzohamba uyoxolisa mamkwena. Umtshele futhi ukuthi yonke le nto abeyikhalele ngangane abantu usuku nemini ukuyamanga. Zonke le nto zobe uzenza kuyo uzamtshela futhi. Akuyazi mamkwena, ngizame ukuxolisa. Ngabana nami kayikho into engizoyenza. Mina ngokwami ngihlukumeze kakhulu mamkwena. Yabona uxolela uyena. Mhlawumbe usengaba nayo ke indawo la ekhaya. But nangakuxoleli ayikho into engizoyenza. Ngimfele kakhulu umfazi wami. So xolo lakho lonke leli mamkwena. Hayi mina ngigrand mfethu. Azuyinyoka. Kanye naye umama wakho lo. Thatha itiye lakho lelo, hamba lichitha lapha esenkini ngokuthi phuze nemithi yakhona. Ufuna ukulala kancane. Baba, Hamba, thatha itiye lakho, ufuna ukulala. baba anginamithi. Angifuni ukukhuluma nawe Mvelase. Thatha itiye lakho. Hamba. Thatha. Asicela singavuki phela sosiphuzana nadiye. Sokuthumela wathini usosobala wakho. Ngathi uzosiqedela. Mamkhwena sisi. Funa mamkhwena. Mamkhwena ngiyazi ukwatile bathi ngempela. Ngizoxolisa la. Ungixolele mamkhwena. Ngiyazi ukuthi lezi zinto lezi esizenzile mina noma bezibuhlungu kakhulu. Ungixolele. So wena Mamvela sicabanga ukuthi zonke lezi zinto wena ozenzile kimi ngizovele ngixole nje kanjalo. Ngiyazi kuzoba nzima. Kuzoba nzima kodwa ngixolele mamkhwena, ngiyacela. Uma uyibe yangenza ukuthi ngenze zonke lezi zinto engizenzile. Nawe futhi-ke ubongiphi pressure ukhuluma, so bengicasula nami ngumuntu edelele ubudedengu. Ngakho ngenze lezi zinto lezi engizenzile, but ngibonile ukuthi bengi-wrong. Ngiyaxolisa. But Mamvela ukuthi ungiframe. Kona wena uwangibuza ufike ungisukele ngangenzanga niks. Waqala. Waqala wathi mina ngokukhamile ngakukhama. Kwatholakala umuthi ekamereni lami. Futhi mina ngithi Ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa, ngiyazi ukuthi bengi-wrong. Ngiyaxolisa ngakho konke ubuhlungu engikuzwise bona, ngiyaxolisa. Ngicela ungixolele. Ngicela uthole nje ispace lapha enhliziyweni sakho ukuthi ukwazi ukungixolela. Bengicabanga yazi wena Mvelase, yazi wena Mvelase, ungenza umuntu omubi la endlini. Wonke umuntu la endlini bebekanzonda. Angisakhulumi ngomuntu wami, umuntu wethu. Bowufuna i-attention yakhe ukuthi athande wena. Cha. So manje Mkena ngiyasho kodwa ukuthi ngiyaxolisa. Uwena ungenza ukuthi ngenze zonke lezi zinto engizenzayo. Hayi, bengenzeni? Nakhona ukuthi ngize ngikuframe ukuthi wena ubungikhama iy'nkulumo zakho eziziye zangicasula uma ufika ekamereni uma ngizathi ubungikhama. Nangendaba yomuthi uwena ubonkuze ngitsho ukuthi indlalifa imingane. Futhi nakhona bokungesiwumuthi, bokuyimpuphu, bengithela impuphu. Umuthi bengingawuthatha ngihlezi mina endlini. Futhi-ke uma akangeni kuleyo ndaba leyo, bekangayazi nje leyo ndaba ngempela. So mamkwena Ngithembe wena. Ungithembe mamkwena, ngiyacela, ngiyaxolisa. Ngakho konke engikwenzile nalokhu mangakwenzile kuwena, ngicela ungixolele mamkwena, ngiyacela. Futhi nje uyabona isimo sinjani la endlini since uma engekho. Ngiyazi ukuthi usebuhlungu. Umsebenzi wakhe ukuthi ube nje. Yebo, ngiyavuma umsebenzi wakhe uma nayibe wrong, kodwa manje uyabona, uyarealize ukuthi le nto ayenzile wena awuhlangene naye. So ungisiza ngizama ukumthola uma ngiyakucela mamkhulu. Hayibo. So bazi angithi mina nawe sibomakoti la ekhaya. Oh, Mamvelase, Sikhona emakuqala, silungise emakuqala. umuzi. Emakuqala. Nesibindi. Mamkhulu. Uze la, uzotshela mina. Ngihambe mina, ngisuke la, ngisize wena ukuthi uyofuna uma. After all lezi zinto azenzile kimi. Mamkhwela, nami if benginguwe bengizokwata, kubuhlungu vele. Kubuhlungu kodwa uma ubonile ukuthi beka wrong, bekungamele yena akuthwese icala abazali bakho. Kodwa uyabona ukuthi since uma ehambile la endlini izinto zinjani. Uyabona, mina nawe sila ekhaya ukuthi sowakhe umuzi, siwuhlanganise. So ngiyacela ukuthi sizame ukuyofuna uma. Asazi ukuthi ukuphi, ulale edlile lapha ekhona, ngiyacela. Awukho nje wena, ngiyacela sisi. Uzomfunela phi ke? Siyazi ukuthi ukuphi. Angazi nami ukuthi simqalaphi, angazi kodwa nje kumele simfune. Hayi, angazi Mamvelase, ngizobona la, ngizozama. Ngizozama ukuthi simfune. Uzobuya ekhaya. Ngikuxolele mina sisi, ngempela. Okay. Uyenzani vele manje? Akuna nkinga sisi. Okay. Time. Hayi, into engifuna ukukhuluma nawe Mandla. Ngoba kuningi osekwenzekile la ekhaya. Kuningi iy'phucane esezenzekile. Eish. Ya, kona kuningi ngempela. Ngibe sengithatha isinqumo la time. Isiphi leso? Sokuyisikhathi manje. So nami ngiphume. Ngibe indoda ngiyomela ngaphandle. Ngithathe wonke amasaka lawo. Thatha abafazi bami ngihambe nabo. Ngathi ngikhuluma ne-agent nje laphana, ngifuna umuzi. Sengidecide ukuthi ngiyothenga umuzi impela. Ngiyothenga umuzi owodwa noma ngiyothenga bobabili umuzi? Ah, ngizobona lo munye. Cha, ngiyothenga umuzi oyi-one. Because ngiyabona manje angisaba nokuzwana naye. Vele kufanele ngiqale ngithenge lo Mamkwena ngithi. Ngoba naye lo Mamvelase ngifuna ayofunda, mhlawumbe ikhanda lizavuleka kancane. Uyaqhela, uyazi nawe umuzi onomamezala, ayi hlezi unenkinga. Hayi, ngicabanga kanjalo into enhle leyo. Hayi. Awukhona ukuwumela njengendoda. Yo, ayiningi asekwenzekile. Ningi. Ngicabanga ukuthi lokho kuyona kona kuzoba isolution. Kodwa ungazi ukuthi usizwa kanjani baba, besisabonisana nje. Hhayi, icebo li-right, mina ngibona kukuhle lokho, into e-right. Eish. Hayi kulunga impela. Fanele Sanibona. Mkwethu. Sibonge. Bengifisa ukuthi ngizokhuluma nani. Ngicela ukukhuluma nani. Hayi khuluma. Ngikhuluma ukwenze njani? Baba, bebengicabanga ukuthi hayi like ngiyazi ukuthi isimo asikho right lana endlini, kodwa ekugcineni siwumndeni siyamdinga umama phela, futhi ingane yami angeke phela ivele uma ngekho. Usho le kalikani le ngixoshile. Uyazizwa kahle uMkwena, uzizwa kahle ukuthina phela. Ngiyazizwa baba, ekugcineni siwumndeni futhi esizomele ukuthi sibambane. Uzathemba umuntu okwenze nje? Back to square one. Wakujikisa ethuneni usamthemba. Ugulela ukufa la ngenxa yakho mama lotho nakabuye. Ngiyazi baba, kodwa naye umuntu uyadeserve i-second chance. Ekuphi yena futhi lo? Uphi nje ngama? Asimazi ukuthi ukuphi okokuqala nje. Ngiyazi mina ukuthi ukuphi. Uyazi? Oh, Uyazi? Yebo baba. Yini nakhuluma naye esayidini? Cha, ngikhuluma naye kodwa Ukuphi? ngakhuluma noTurufi ngalesi sikhathi umxosha ukuthi amhlalise. Oh. Mkwena right kahle kodwa. Phezulu yonke into asekwenze wena umali wenze wena wenze lento la. Ekugcineni uma Phela mina ngithi kusendodeni yakhe inyanga enkulu. Hayi. Uzoyaphi? Bengithi phela kusenyangeni yakhe enkulu. Hayi. Ngabe Mkwena unenkinga ngami. Ukwenzeni bakuhlaseleni la? Cha baba, angifani nabo phela mina. Hayi. Angikhuliswa kanjani? Abantu mkana nenhliziyo yakho lezo izokulimalisa ngelanga. Nenhliziyo yakho enhle le. Ngathi ulunge kakhulu. Hayi. Ngathi ubona kade kwenza nje kabuhlungu kanje. Kahle kahle bekubulala nje, yikhila lo muntu. Uyambuyisa futhi. Ngizomxolela mina baba. So bengicela nami ukuthi ngixolele abuye ekhaya. Hey, kithi. Yazi mina umali ocishe wangihlatshela wena kuzoba nzima ukuthi ngiphinde ngimxolele. So mina ukuthi sizame sonke ukuthi simxolele. U-aware ukuthi banakusumala ngoba yikho yonke le nkathazo ekhona la ekhaya. U-aware. Angithi naye ayisokuthi ngoba akekho umfazi wesibili. Bathi uyamxolela futhi. Okusalayo baba ekugcineni ukuthi siwumndeni, so angeke sihlale sixabene. Hayi ngihlule. Hayi. Ngaze ngihlanje, ngisesho. Hayi. So angazi ukuthi baba wavuma yini ukuthi abuye. Ngiyamxolela ukuthi abuye. Uyazi mina into engavele ngiyenzile. Ngamnikeza nje izikhundla nje ngixolele nje kodwa angimthembi okusalayo. Lokho nje kumele akwazi lokho. Kumele ngimbheke. Ngiyazi baba. Futhi nje angifuni ukuthi angibhekeleke futhi. Kodwa khuluma iqiniso baba, yakhumbula ukuthi kungena sikhuluma ngani nami kwena. Khuluma iqiniso uzoba wedwa manje. Uphuma kwethu la ekhaya uzoba wedwa. Umhlaba ungaka ndodana. Ah, sewugugile baba. Safani noma safani namuntu. Hayi. Kona phela isake eligugayo umuntu akho. Kodwa ke ile kwempela ukhuluma iqiniso mhlawumbe. Khuluma iqiniso. Hayi izinto eshoyo. Hayi all right, hayi. Ake ngilalele nina ke. Ngiyabonga baba. Hayi izinto eshoyo. Ngizofonela uTorofu ukuthi amlethe. Umlethe. Uzoza naye. Umlethe ngizombona. Hayi. Uzoqala lale ku spare room. Awu baba. Yeah? Akuveli nje kugqubu. Ah. Ngathi ubona lo muntu. Ngithi naye ufundile Hayi phela kodwa kusafana niqale ngimbheke phela. Hey kona kuzokuze Ngeke vele nje kalula kanjalo nje. Jump high high. Hayi. Ngizobona ngaye mina ufike ngihambe ngiyobhemela ngaphandle. Ngiyabonga baba. Ngibongani noma ngingabongi. Hayi kodwa mngani. Ah, ngiyakhala ngenhliziyo yakho. Hawu. Phela mina angikho njalo angithi baba. Angikhulisanga nakanjalo mina. Ngathi umfazi. Wenza umsebenzi womfazi ukuthi wakho. Awucabanga ukuthi indodana izoza manje akanawo Yena ugogo. sekuseduze. Awu akanawo ugogo. Mina nedate abayikhomba seyiseduze ngiyakhumbula. Ngakunike imali uyothenga izinto odingayo nje. La nasekuthiwa nakona so sikhathi ukuthi akukho ukuthi akukho kuhle ukubeka kahle sasondelezwe. Yeah. Ngisafonele uTobi ke ukuthi ese noma. Uyabona ujabule kanjani mara mkami kodwa. Hawu. Hamba. Ngiyabonga ke baba. Thanda kakhulu nakamkwena. Ngiyaphila baba. Ya ngiyaphila ngiyaphila. Siyaphila. Hayi bengiletha umama. Bengisaletha umama. Oh. Ngiyayona umsebenzi sengiwenzile senginomshiya-ke. Hayi. Siyabonga mama ngiyethile. Eh. La begunye khona inyoka. Sebeyamkhafula. Sibonga lokho. Hayi inkinga ayikho. Umamkwena ngingambheka khona before. Hayi angambheka ngapha ngasemakhishini. Okay, usuzosala kahle. All right. Ngisala kahle mama. Okay. Yeah. Hamba right. Kuhamba kahle baba. All right. Ngiyaxolisa ngakho konke engakwenza. Yeah. Ngiyabonga ukuthi uphinde ungamukele. Hayi kahle yazi umuntu mangabe uyambonga uMamkwena. Kunje nje nguyena nje. Ngabe akusiyena nje hawu hawu ngabe inhlanzi ishelwa amanzi kumanje. Kodwa nami ngagcina sengizibuza ukuthi kahle kahle ngimbangisani. Ingakho bese ngimphethe kahle kanje. Ngaze ngathi akalandule kamngani wakhe. Okay. Ngabona ngase ngimshintshile umqondo. Sengibona ukuthi le nto engiyenzayo. Hayi phela wena kufana ne-steering nje lezinto zemithi. Hayi kodwa wazi ukuthi angikuthembi noma sewubuyile. Lokho kukufakela ekhanda lakho umngene. Sazothatha isikhathi ukuthi ngikuthembe, isazodonsa ngona. Hey. Kofanele nje ubekezele. Ngifuna ukubona nje ukuthi usazoqhubeka nalezi zinto zakho. Ngikhathele kuba nje ngimarephu ile misebenzi yakho engcolile. Ngizwile wena. Kodwa hayi ngibhekile. Uwazi lokho. Ngiyabonga. Hayi. Kuhle. Kodwa vele ngikutshela ukuthi ubungangikhumbuli. Ngikhumbula ini? Hayi baba ngitshela ukuthi ubungangikhumbuli. Ngikhumbula ukufa. Ukufa kwani baba? Sakhumbula insuku sijabulile. Mina nawe. Hawu. Awuyaphosisa kahle. Uyikhila phela wena. Hayi kahle. Hayi. Usuyaphosisa. Angiphosisa ngiqinisile ngempela. Usuyancengela. Usuyancengela. Ngabe ngikhumbula. Uthi ungilanda ngohlelo. Hayi, sakubheka, sakubhekile nje. Ngizobona ngezenzo zakho ukuthi wenzani la. Because awenzani, usaqhubeka ngalamaqhinga akho futhi, ngoba phela wena udlula Ngoba irobot noma ngixolisile liku. nje, angisekho lapho mina. Alright, wena usekho phela, mina kusamele ngikubheke, mina ngisaselapho phela, kusafanele ngikufunde futhi, ngoba phela unento ey'ningi wena. Ufana nesidleke wena. Yawazi, eyi wena qala ukubona uhlulile umgodi onganukwanja inje vele ithini ithimula amakhala. Hayi baba, ucansini mase umgodwana nokanje. Wena inja lafaka ikhala nje, ayidonsi. Hayi, sobona khona into engizokutshela yona. Likhona ikamelo eliyisipele lapha solanka, uzothi ucumba ngakhona kancane. Kamera lisipele. Lilengane uzolala khona. Kulami kulala ba? Kulala mina ngeke. Okay. Ya, ngisafuna ukufunda. Hayi kabi nje, hayi phela ngiphunyuke kugejambazo la kuwena, manje angifuni ngiphinde futhi. Hayi, awusale ubona uthi ke ngithi bheka ingadi yami la ngaphandle, ngafafazi nje lezi. Yo, masengingcono yazi, ngiyabonga mamkweni ukuthi ukwazi ukukhuluma nobaba nomthuko balethu ngawo. Nawe usasho ukuthi umambi kadokotela. Hayi nawe. Wawusufuna ukwenzani? Ukuya Kuba yebo, ngombheka ingakho. Hayi bo. Yini manje? Oh. Right. Ngicela ngithuze. Yo. Right, yo. Right. Right. Ungangithusi sis. Ungangithusi. Angithusi bo. Mamkwena yini? Yini? Alright. Right. Mamkwena. Mamkwena sisi yini? Kwenze njani? Ngangithusa manje. Yini? Kwenze njani? Ah, Mamkwena. Bo. Mamkwena. Baba, ngicabanga ukuthi kuyisikhathi Mamkwena. Yebo baba, hle angazi senze njani noma ufonele i-ambulance. Okay baba, okay. Mamkwena, mama, umama uphi? Mama! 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 Hello. Mama, uzosiza hle i-ambulance nayo. Mamvelasi. Mamkwena. Iza nethawula ngale kamereni. Ncenga nje kancane. Ncane. Yo ma, angikhoni. Ngicela simsize. Sisi ungakhali, woza. Woza. Ncenga bomakoti. Boma. Naye mthoka akasaphili. Ube simfake emotweni, ambulance yenza kancane. Woza. Woza, woza, woza. Mamkwena, woza. Ngeke ngeke ngeke. Woza. Mamkwena, woza. Mamkwena. Funka. Khona kodwa. Into abadala. Hayi. Ngize nendaba nami la. Ngicabanga ukuthi indaba ezinhle. Ngoba bengike ukuthi fahla fahla kancane ngale ndaba le. Hayi sek-approve yonke into se-approvile. Oh. Indlu sekungeyami ke manje. Cha, kuhle. Isemthethweni. So hayi. Thatha amasaka nami ngiyahamba. Thatha imithwalo yami ngiyahamba. Ngamanye amazwi uthi umuzi. Thenga umuzi impela. Siyahamba la ekhaya sesizohlala le. Siyakubonisa baba. Hayi into enhle le yenza kahle. Siyakubongela mfana. Hayi mama hayi. Kuningi okwenzekile la ekhaya. Cabanga ukuthi nawe nasidinga ispace nomuntu wakho. Nemhlelo mnandi yakasingekho. Nasidinga ispace nomuntu wakho. Kodwa la siyakhona kamamvelasi kaMamkwena. Zona sekuvela amandla ke manje kwakhela wakho umuzi, ukuthengela wakho umuzi. Angisafuni inkinga masisele. Kwenzekile okwenzekile, sikushiye ngemuva sifocus phambili. Kwaze sephela nango umfana sefikile. Mamkwena. Sefikile umfana. Hayi kuhle. Lindela nje ntambama ngesikhathi sama ngibeke ngimbona. Ngimbona umfana wami. Kodwa nje into encane ama-touch up lapho nalapho ngifake i-furniture. Yonke into ibe right endlini. Because nakade ngikhokhelisa sister. Ku-right into enhle. Ayi kwakuhle mfana. Ngeza anytime Ana mina. ukuthi sibonge sokhozi. Ngeza anytime mina ngifuna ukuzovakasha. Oh. Athi kwamanje. Hayi mina-ke. Yeke luhlupho. Hawu baba. Usahluphi. Ngiyabonga khona nanokuthi usizo lokuza nami. Usizo lomkwena. Hayi baba. Ngingaphuthumi ke ngalokho uze ngiyobheka umkwena esibhedlela. Oh, hayi phuthuma. Mina ngisho. Asana. Hey, awufuna ukusala. Hawu mina. Umbone kahle. Hayi simbona. Alright, awunankinga. Already ungakhala, safuna ukukhala already. Ungakhala. Sokwenza Hayi, hawu. Ngakhala na uzabuya. Hayi. Ithi ngiyobalungisela ikamelo lapho. Bazofike ba mntana alale khona. Already. Sesibuyile. Hawu. Sesibuyile, sesibuyile, sesibuyile. I'm a father. Mzukulu ngimbona. I'm a father already. Sengubaba. Ah. Sengubaba. Fana kagogo. Sengubaba. Hey bo. Ambona ufana nami. Siyabonga mamkwena. Ubaba mina ma. Fana kagogo bani. Yabo muhlangana. Mfundi babakhe mo. Wabho ufunza babakhe. Hayi hayi. Hayi. Afunze mina sholo. Siyabonga mamkwena. Bonga mina ngoba. Yo, ayayi. Ukanti siyabonga. Sawa. Ncane ngiyambambe kahle. Mina ngibamba. Ngiyabonga mfanami. Kafani zohamba naye nje ngisale. Sawa, bamba beko. Uzosala. Okay. Kushoda yena vele. Ngincelisa kodwa. Shut up girl manje. Yebo ma. Davele usele ngaze ngajabula. Fani kagogo bani? Ana. Fun fun. Ole tothi kwani tothi ngilezi zinto ngale moto ni khona kusifuna na five fridge. Okay. Ungilungisa. Wey, hayi mama uyakwazi, hayibo. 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 Sekuyigqunga bese hayibo kahle bo. Umfana wami lo. Hawu mfana kagogo bani. Akasafuthumalanga obukumgqokisela. Samphazamisa kodwa le. Leli yazi. Sizandleni zagogo manje. Hamba umlalisi. Hamba nomamkhwenu umlalisi ekamereni. Ulele vele. Hawu. Fana. Fana kancane. Yami. Yes. Siyabonga makoti. Ngiyabonga ma. Bazosenza abantu. Ho, ngize ngibe ugogo nami. Ngizoke ngithume kugijime la. Nizohlala nodwa le kenu, abazukulu bami beza la. Ngiyanitshela, abazukulu bami beza la, abami futhi la. Saze sakhula isibali. Khulile yazi uboy. Uboy. Uboy wancane. Ayisekhulile manje. Oh, akasilalisi nje. Ayihlupha ngoba. Yo. Ngizangasaba nje. Usabani? Hawu, ngamniguqa ke mina. Ningane enhle phela. Alokhu ngasho ukuthi uma uqeda nje vele uyabaleka. Hawu, Ngiyabaleka ngithi nangu mamkhulu. Hayi, usuyazi ngilalanga kahle. Hawu, bengithi vele ngizokubuza. Bowubhizi ekamereni lakho yini? Ngizwa amapheni nyana nje. Kodwa ngiyacabanga ukuthi ya izinto ey'ncane. Eh, Amapheni wansesi. oh, sisi amapheni su. Mayise waphetha. Ah, Ah, angisho lutho mina awu. Hayi bo mamvelasi, hayi bo. Kahle mamkwena, kahle. Ngiyakutshela nje, hayi. Ngithulile. And uglowile namhlanje. Ngiyabonga. Ngiyabona nje ukuthi uyaglowa shem. Yini right? Right, current. Ngiyatshela futhi. Hayi bo. Ukusisi. Ayibo. Mamvelasini. Amapheni. Oh, kahle. Akunama. Hayi bo. Mamvelasi. Ayibo. Uma akekho naye, hayi bo. Ma, Mamvelasi. umkwena ngisiza. Ima, ima. Breathe in, breathe out. Breathe in, breathe out. Breathe. Breathe in, Mamvelasi, Mamvelasi. Okay, ethi mina ngifuna. Oh. Uyahlala phansi. Ngicela ukufunda la. Asambe sisisiye kamereni.